Wabafowethu waqopheka umlando, waphinde waqopheka umlando. Sikhuluma ngemlando nangemlando phinde kube imlando. Sikhuluma ngengoma kaMthandeni iGush laphana ke esivele yahlanganisa ke u5 million ke laphana ke streams on Spotify. Webafowethu umlando omkhulu lo endemeni kaMaskandi. Izinto ke lezi ke iqalayo ukwenzeka. Le ngoma ikakahlanganisi even isho u2 months. Inenyanga eyodwa namaviki engathi mabili. Kodwa esiyenze izimanga ezifana nalezi. Umlando omkhulu lo. Bafowethu, ake ngiqale ngibingelele abantu abaqala ukusijoyina kuleli khasi bafowethu. Ngithi sanibonani la kwisiqiniseko esemida. Ngicela uzizwe wamukelekile ke uphinde ke ungakhohlwa ke ucindezele ibutton ka subscribe ke uphinde ulike lama video ke esikwenzela wona. Bafowethu ke umlando omkhulu ke lengoma iyawuqhuba njalo okuyinto lena ke esiqalile ke ukuthi uMthandeni imsebenzele kakhulu njengoba ke lengoma yakhe ke laphana ke ku YouTube ke yenza izimanga kanjalo ke naku Spotify ihlanganiseke laphana ke u5 million ke streams ke laphana ke okuyinto bafowethu engajwayelekile futhi engakazi yenzeke. Kuthiwa kufihla kufihlane into iyinhle, akusho mina kwayisho labantu, kodwa ke indaba injalo bafowethu ke mina ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo, njengoba ngakubeka yisuka namanje ngisakubeka. Sikhuluma ngegcokama elisha uMthandeni umfoko amanqele ke laphana ke lensizwa lezi ngoma zayo ziyithathe zamfaka emaklabhini, zamthatha zamfaka phakathi kumapiano, zamthatha iy'ngoma zakhe zamfaka kuwo wonke umhlobo womculo ongawufisa noma ongawucabanga. Ngike ngayichaza le nto ngathi lezi ngoma zimvulela amathuba amakhulu kakhulu. Kuba nguyena yedwa emaphostini amaningi thola ukuthi uyiciko likamaskandi, uyomela umaskandi ngoba ephethe lezi ngoma ephethe ubumnandi ey'dingeka emaklabhini, ey'dingeka left and right. Sikhuluma ngegoshi, sikhuluma ngeParis, sikhuluma ngesigiqagiqa sothando, ishephise ejezini. Bafowethu, asimshayeleni ihlombe uMthandeni uMfoko Manqele, usebenze ngokukhulu ukuzikhandla. Ubuchopho bakhe buwenzile umsebenzi okubuhlakali, okuyinto enconywayo ukuthi le nsizwa inobuhlakani njengoSamson oseBhayibhelini. Angazi bafowethu, akusho mina, kusho iy'nombolo, iy'nombozo, iy'nombolo-ke laphana ke kuye kushiwo kuthiwa ke azwaqamba amanga. Mina ngifuna ukukuthatha ngikubeke njengoba kunjalo-ke. Uma futhi kukhona omunye umculo kamaskandi owenza kahle endimeni, sizomthatha simbeke ebalazweni njengoba ke senza. Bafowethu, ilezi engikuphathele zona. Uhlale khona la ekhaya. Uma kukhona okunye bafowethu, ngizobuya ngigijime. Angipheli mandla, angipheli moya. Ngizobuya futhi. Salute kwa wonke umuntu ozolala bafowethu, alale kahle aphumule bafowethu. Nginithanda ukubhubha bonke abantu abalandela le channel.